Umqondisi wezemidlalo we-Kaizer Chiefs, uKaizer Motaung June, usenikeze isitatimende sakamuva ngo-Itumeleng Khune eqenjini lamakhosi. Lunozinto semkantshubomvu kumanje akadlali emuva kokuthi inkontileka yakhe namaGlamour Boys iphele ngenyanga edlule. Leli qembu selikushilo ukuthi bekuyinkontileka kaKhune yokugcina njengomdlali. Ekhuluma nabezindaba kuleli sonto, uMotaung Junior udalule ukuthi bayaxoxisana nalowo owayengumdlali weqembu lesizwe iBafana Bafana mayelana nesikhundla esingakhokheli eqenjini. Ngicabanga ukuthi njengoba isikhathi siqhubeka sizokwazi ukudala olunye ulwazi. Kusukela kuqala isizini iqembu noKhune bahlale phansi bakhuluma. Ngicabanga ukuthi sikhiphe isitatimende mayelana nenkontileka yakhe yokudlala ukuthi siphelile. Sesihlole konke esingakwenzela yena, kusho uMotaung June. Sihlale phansi no-Itumeleng futhi simbone edlala indima enkulu ebaluleke kakhulu kulesi sikhungo. Ngisho ukuthi ufake isandla kakhulu kulesi sikhungo. Uyilegend yokuqina. Ngicabanga ukuthi unokuningi angakunikeza, kungakhathaleki ukuthi ukunika abadlali be-academy noma abadlali abadala ezindaweni ezahlukene. Ngakho-ke ngicabanga ukuthi njengoba isikhathi siqhubeka sizokwazi ukudalula isinyathelo esilandelayo ngoKhune. Wengeza umqondisi wezemidlalo we-Kaizer Chiefs. Njengoba uKhune-ke washo kaningi ukuthi usazimisele ngokuqhubeka nokudlala, sazobonakala ukuthi lona zinto semkantshubomvu uzosamukela yini isikhundla esingakhokheli kumakhosi noma uzojoyina elinye iqembu le-Betway Premiership. Lona zinto oneminyaka engu-37 ubudala uke wakhonjwa kwi-Cape Town City nakuSekhukhune United ezinyangeni ezedlule.